Ngiyalthanda ngokulizwa ngiyayithetha inkosi yasePhomeni. MaNazaretha, nami ngibonga uNkulunkulu evumile ukuba ngibe khona kule ndawo ngizwe indaba kababamkhulu. Mina-ke ngingumvangeli Madondo waseMafeni. Ubabamkhulu ngiyacela singafiki nezinyembezi ngoba ubabamkhulu mefika ekhaya kithi kwaku-1766 owayekhona lapho kwakukhokho wami, kanti uzokhuluma imfihlo yasezulwini angizuyisho njengamanje, kodwa wafika kukhokho wami. Abanye bake bangibuza ukuthi Madondo uhlalelani lapha ePhakameni, ngaze ngawalandisa lutho ukuthi cha, ngithwele umthwalo. Ukhokho wami wabizwa wathunywa uBombela eminyakeni ngicela niyibambisise lento MaNazaretha, 1766. Ngangiqala-ke ngingakwazi ukukhumbula lutho. Wahamba ubabamkhulu wami, wahamba nobaba wami. La ngizoqala khona ukuba ngikhumbuleke lokho kwakwenzeka ngaleya minyaka, ukuthi kwathi mase kuwubaba wami washeshe wahamba ubaba wami engakawahlanganisa 60 eminyaka, kodwa ngezwa kamuva ukuthi ufike wambuza ubabamkhulu uBombela ubaba ukuthi wena mfana walapha na, kanti sokuvuke indala ukuthi ngangimthumile wena uyinzalo yabantu engangibathumile, walapha na. Akazange ubaba aphendule khona lapha ezulwini embuzo ubabamkhulu ukuthi wena mfana walapha na. Waze waphinde ubabamkhulu wathi unaye umfana omshiyile emhlabeni? Waphendula ubaba wathi yebo. Wathamba umlando. MaNazaretha, indaba enkulu okuhlangana ngayo lapha. Wathamba umlando. Ngempela ngathi ngithuka ubaba ehambile emhlabeni neminyaka emini, wafika ekhaya ubaba wasengibiza wangangitshela ukuthi mfana ngithunyiwe wena kuthiwa ngikulanda ezulwini. Ngahamba ngaye ngafika ePhakameni, lapho ngaqala ukubona isango okuyisango eliqondene nomuzi wasePhakameni. Ngalazi ngaye u-1962 ubaba esengibiza ethi woza, kodwa ngangihlukaniseli ukuthi kubizwa uBombela lapha, uthi ufuna ukungibona nje. Ngempela saguqa-ke lapho kuleyo ndawana-ke ngibale kakhulu ngoba ngiyasheshisa. Saguqa lapho eseqhamuka ngakwamsikatshana.
1962 weza egqoka isosha eshesha ngabona lapho ukuthi babamkhulu akahambi njengathi akanyatheli enhlabathini mayihamba ushiya umkhatho ngaka inhlabathi akayinyatheli mayihamba uhambela phezulu kangaka ngambona ngalelo la Nazarethe ngempela weza waseqinisa kungibuka sikuqile lo baba waqinisa kungibuka waseyadlula wayesethi baba Vanome iphoyisa ekhulu leli lilandele akashongo ukuthi nangu uThixo mfana wathi iphoyisa ekhulu ngasuka ngempela ngejubane ngamlandela ubaba omkhulu esengishiyile sengoba ubaba wakhuluma eseyibanga elide esengishiyile ngempela wayesethi ukungibheka ngazi waphenduka kanjani ngase ngibona ilanga leli lisemkhathini likhanya lapha ezilathini sakhe waba ukuphaphama kwami njengoba ngilapha nje ngiyibonga inkosi yamakhosi inkosi busiseni kuzwile amen